Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Ngegama likaYise nendodana nomoya ogcobileyo. Amen. Umusa weNkosi yethu uJesu Kristo, uthando lukaNkulunkulu uYise, ubuzalwane ngomoya ogcobileyo makube kini nonke. Namhlanje thando sami ngifisa ukuba sifunde encwadini kaJohannes isahluko se-10 ivesi yama-31 kuze kube ama-42. Kulo nkathi amaJuda acosha amatshe ukuba amphohloze uJesu. uJesu wayesethi kuwo, miningi imisebenzi emihle evela kuBaba engantshengisa yona. Yimuphi waleyo misebenzi eningiphohlozela wona na? AmaJuda aphendula athi kuye, asikuphohlozi ngenxa yomsebenzi omuhle, kepha kungenxa yokujivaza nangokuba uthi ungumuntu nje uzishaye uNkulunkulu. Waphendula uJesu wathi, angithi kulotshiwe emthethweni wakini ukuthi mina ngithe nginoNkulunkulu na? Uma ke umthetho ubiza labo uNkulunkulu abekhuluma nabo ngokuthi oNkulunkulu, nombhalo ungenakuchithwa, pho nisho ngani kocotshiweyo nguNkulunkulu owathunyelwa nguye emhlabeni ukuthi uyajivaza ngoba ngithe ngiyindodana kaNkulunkulu na? Uma ngingayenzi imisebenzi kaBaba, musani ukukholwa yimi. Kepha uma ngiyenza, kholwani imisebenzi uma ningathandi ukukholwa yimina, ukuba niqonde nikholwe ukuthi uBaba ukimi nami ngikuBaba. Base befuna ukumbamba, kepha waphunyuka ezandleni zabo. Wayesephindela ngaphesheya kweJordani, kuleyo ndawo lapho uJohannes wayebhaphathise khona kuqala, wahlala khona. Abaningi bafika kuye bathi, uJohannes kambe akenzanga simangaliso, kepha konke uJohannes akusho ngalowo kuliqiniso. Abaningi bakholwa kuye ngalapho. Ngiyathanda le ndlela uJohannes ayibeka ngayo le ndaba. Jesu kuleli vangeli ubelokhu esitshela ngobudlelwane bakhe anabo noNkulunkulu Baba. Baningi abadidekile, baningi futhi abadikibele, kanjalo baningi nabangakholwanga. Zimbili izinto engifisa ukuziveza okwamanje. Empilweni liyohlezi lukhona uhlobo lwabantu olungakufuni, olungenendaba nawe, olungakholelwa kuwena. uDavide ngelinye ilanga kwihubo lakhe, ihubo 23, athi uJehova ungumalusi wami. Kodwa khona ingxenye engifisa ukuyiveza. Udeka itafula phambi kwezitha zami zibhekile. Empilweni kumele wamkele ukuthi kuyohlezi kukhona abantu abangahambisani nawe, abohlezi bephikisana nokushoyo nokwenzayo. Lento uboyikhumbula sisebancane, usesikoleni, fika uphakamisa isandla uphendule uthisha, uyisho impendulo kodwa mungekho entendeni yenyongo yakhe, ayiphikisa uthisha. Ayibo, kungapheli nemzuzu embalwa omunye ayisho lento aduyisho, ewumbona uthisha eyincoma impendulo yalo muntu eyijabulela, bese ubuza nabanye beyibuza ukuthi but lokho akushoyo nje ubese kushilo nje usibanibani. Empilweni vuma ukuthi akusibo bonke abantu abazokufuna.
Akusibo bonke abantu abazokuhalalisela. Akusibo bonke abantu abazokujabulela. Akusibo bonke abantu abazokufisela okuhle. Kubalulekile lokho ukuba uqonde. Uma uDavide ethi udeka itafula phambi kwezitha zami, kwesinye isikhathi ngeke ngithi ubokhuleka uqaphele, ungasho njalo ukuthi Nkosi ngivezele izitha zami. Ngoba mhlawumbe uma sekuvezela uNkulunkulu uyayitshela uNkulunkulu lixoke. Ngoba uNkulunkulu uyokuvezela mhlawumbe abaseduze nenhliziyo yakho. Mhlawumbe uNkulunkulu uyokuvezela ogudle nabeswini. Mhlawumbe uNkulunkulu uyokuvezela engijime nabegcekeni. Mhlawumbe uNkulunkulu uyokuvezela obuyitshela ukuthi ukuthanda nabo bonke. Yazi kakade umuntu akashawa isitha esikude, kodwa ushawa umngani oseduze. Umuntu akashawa isitha esikude, ushawa umngani oseduze. Yabona yathinta lenkulumo ukuthi amaJuda ayisefuna ukumshaya, ayisefuna ukumbulala. Uthi uJesu komningi okuhle engikushilo ngakwenza, yikuphi lokhu eningishayela kona? Ngike ngathi ngenye imini ngishumayela ngathi khona abantu abangakufuni, khona abantu abangakuthandi. Ake ubabuze ukuthi ithandwa zami, ngiyabona ukuthi vele khona inkinga khona, ngisizeni. Yikephi la enginone khona ngizolungisa? Yikephi la engenzanga khona kahle khona ngizolungisa? Abanye bethu abakwazi ukuphendula lo mbuzo. Omunye athi ngimphike usibanibani, athi omunye usibanibani uyayitshela, athi omunye usibanibani uyibone engcono. Wenzeni? Ikuphi lokho akwenzile okudala ukuthi ngimbone eseyitshela engcono? Bese kuba khona lenkonzo uJesu ayenzayo. Ngiyithanda lento uJesu ayenzayo, lethi izwi likaNkulunkulu waphunyuka phakathi kwabo. Afibalekile leyo nkonzo yokuphunyuka. NgesiNgisi ngiyayithanda, he walked away. Wafudane wahamba wahlehla. Yazi khona igaba empilweni la ungadingi ukuba isiqhwaga khona. Ungadingi ukuba isazi khona. Yazi empilweni yakho nasempilweni yami kufanele sifundise ukuthi khona imibuzo efanele singayiphenduli. Khona izinkundla ekumele singayi masimenywe kuzona. Khona abantu ekumele sihlehle sibahlehlele empilweni zabo. Yazi ngiyayithanda inkonzo uJesu ayenzayo. Bathi sebemhlanganyele, bathi sebefuna ukumbamba, bathi sebefuna ukuqeda ngaye. Ufetane womunyuka bona. Ake ufunde, ungabi incwadi efundekayo. Akucela uNkulunkulu akuphelele igracia, nami ngicela njalo ukuba Nkosi akunqabe nempilo yami. Akuthi mase iphakama izimo nezitha ebese ungihlebela ungabusaya. Ebese ungihlebela ungabusaphendula. Ebese ungihlebela ungabusakhuluma. Bese ungihlebela ungabusasukuma. Bese ungihlebela ake uguleke namhlanje. Khona ezinye izinto uNkulunkulu avedana kuhlebele zona. Uthi usamanga zokuhletshelwa uNkulunkulu lesi simanga, uzwe kuthiwa kusale kwaqhuma ukuthi. Bese uyabona ukuthi hey moya ongcwele ukube ngile lapha bengizolimala. Yazi asiwenzeni lolu bomkhuleko wethu ukuthi Inkosi ngihlebele zingakenzeki.
ngihlebele kungakaveli, ngihlebele bengakajabuli. La sebeyitshela khona ukuthi usibanibani uzobe khona, siyazi uzoba khona. Lithi uwundlu ngeke usaya. Yazi le nkonzo ifuna inkonzo yokulalela, ukuthi hayi uthe uNkulunkulu ungayi, angisakwazi. Inhliziyo yami iyafuna ukuya, kodwa uphethe impilo yami. Uthe akuyona yakho leyo nkonzo, ungayi kuyona. uNkulunkulu uSomandla benathi asibuthi sazivikela, sikhanyisela, sinika amandla nomusa nothando negrasi yakhe ngegama likaYise benendodana nomoya ocebileyo. Amen.